Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela, Babu wesizwe, Babu ojabulile, ubaba odla ukudla okubizayo. Yabo lento uJanuary udla nenyama. The best food you can eat iklabishi nani nophuthu. Uyadla? Hayi kuyadleka. Iklabishi nophuthu? Uyangidisima njani? Oh ziyadla. Usehlisa amazi abandayo efridge. Yeah, kuyadleka. Babu Dokotela bawesizwe bawujabula umfana omhlenja ekhehlela umzulu amancengisi. Angiyikhulume lento lena. Sishilo sathi kulonyaka senze uhlelo lokuthi siyaziphungula inyanga ngoba asibafuna abantu akade befika onyawudle bekhuluma into engenzeki, into engeyona. Njani bona bayana nokuncipha. Namhlanje sitheke siyaqala unyaka sicela ukuthi ubaba uNgobese njengomuntu ebesimlistile ukuthi kulonyaka sizobe sinawo unyaka wonke. Ikona okuzokwenzeka ke futhi namhlanje ke sinobaba uNgobese sithi namhlanje uNgobese usiphathele imfihlo yemali. Baba Ngobese sicela usiphe izinombolo zakho omkhulu ukuthi uNgobese inamba zakho zitholakala zithini wena ukuphi nendawo eThekwini noma usiyabuyela emakhaya. Siyabingelela Babu Dokotela kunyaka omusha. Sibingelele bonke nje abezwayo nababonayo kulolu hlelo lethu. Namhlanje Babu Dokotela ngithi ngila eThekwini mina Babu Dokotela kodwa ngidabuka kamaphumulo la ngidabuka khona. Kodwa ngokuhlala ngila eAvoka. Yebo. Baba Ngobese ngemvumo yakho ngizocela ukuthi ke sithinte into edingwa abantu. Uyakhuluma kakhulukazi kubantu abagembula kodwa namhlanje uqonde ngqo kubantu beSport Bet. Yebo. Kunamapeni owakhiphayo. Kunamafutha owakhiphayo agcotshwe kulelo peni lakho. Kodwa uthi abantu bangawasherishi lamafutha. Yebo Babu Dokotela. Akuchaze ngamapeni eSport Bet, uchaza ngamafutha agcotshwe emapenini uma uthi ufuna into enamandla. Uchaze mkhulu. Sikhulumile la Babu Dokotela kwakhona abantu abathi abezwanga kahle ake ngiphinde lento mayelana nohlelo lami. La Babu Dokotela kunepeni elitholakalayo kumina namafutha atholakalayo asetshenziswa umuntu laba kakhulukazi abadlala noma ngizothi ababhetha Babu Dokotela. Ayatholakala lawo mafutha kumina liyatholakala futhi lelo peni. Mina uyongitholele ipeni nje lele libhalwe iPick Babu Dokotela bese uza nalo kumina mawukuthi ukude futhi ngiyakwazi ukuthi ngikwenze lelo peni bese ngiyakubosela Babu Dokotela. Okay. Uthole nje wena seli ready Amafutha Babu Dokotela nawo ngiyakwazi ukuthi ngiwabose Babu Dokotela okwakho kodwa kufanele ukuthi uqaphele asisherish leli peni Babu Dokotela uma uthathile nje linge lakho kuphela. Alizokusebenza na kwingane yakhe alisebenze bisiqondene nje nawe ngqo wena ulithathile. Okay. Ngobese ipeni big oyifunayo. Yebo Dokotela. Ngiyayibona ke ipeni umuntu uyakwazi ukumposela. Uyakwazi ukuthi athathe ipeni lokuthi enze kanje kulomuthi. Yebo. Asingene emafutheni. Lamafutha awu2 liter mhlawumbe angebhodlela la peanut butter and ulindelene umuntu bekhuluma ngamafutha. Ulindele ibhodlela elincane Babu Dokotela. Uthini umuntu elincane? Ngisho ukuthi elingelikhulu ukuthi lingafika ku2 liter noma ku1 liter. Shuthi iniphu lingaba ngaphansi kweniphu kulamabhodlela ngaphansi kweniphu. Uqonda idla kokwesigaba. Lokho ungathi okwesigaba. Ngizabela ukuthi usichaze. Hayi inqwaba lokho kwesigaba Babu Dokotela. Lamafutha Babu Dokotela uzowathatha siwasebenzisa mangabe usufikile ngisengikunike wona mawusungena eSuperbet usubhalile Babu Dokotela ngoba kuyabhalwa lapha. Okay. Bese ungenzela iphambano ezu2 mawusulapha kwiaccount usiyokhokha. Uzenza kanjani phambano mkhulu? Uzozenza nje uyidwebe nje njengoba usukuyidweba ngawa amafutha. Okay. Singala nesingala ushuthi izandla zakho zombili sokudla nesobunqe. Mayekubona usisi lona? Mayekubona ungamnaki. Uyasebenza nawe uzosebenza Babu Dokotela. Ingcuphe kakhulu lento ngoba usukudinga imali fanele uyenze. Yena usuke naka umsebenzi wakhe nawe wenza umsebenzi. Lo ngemuva mekubona uzothini? Ongemuva ulungile kwakhe lokho wena wenza izinto zakho Yathakatha. Ngoba fanele iyenzeke lento ngalendlela le kufanele iyenzeke ngawo Babu Dokotela. Bhala isiphambano ngapho. Ubhala isiphambano ngala iphepha lakho bese liphuma phakathi walezi iphambano. Kufanele lihambe phakathi kweyiphambano. Hayi Ngobese ngiyeke. Ngiyeke Ngobese. Ibhodo lemali. Khuluma mkhulu. Mkhulu sikhulume kakhulu ngebhodo lemali. Isikhwama semali.
ibhodo lemali lihambisana nasesikhwama semali ngoba khona uthi mina ayangifuna ibhodo ngifuna isikhwama mkhulu kuyenziwa mkhulu isikhwama nje nebhodo nje obunyaka usaqala nje usemusha Babu Dokotela isikhwama sihamba nebhodo ke kule game asihambi akusahlukanisi manje isikhwama nebhodo imali esheshayo izenjani bese kuzoba imali esheshayo imali esheshayo Babu Dokotela mamkhulu ngifuna ukusingenele imali esheshayo njoba unyaka wonke odlule kade ubenzela abantu imali esheshayo akubi labo bakhona mhlambe ngoba angifuni ukuthi le swimming pool right khona swimming pool yagwilizisa ulwandle liyagwilizisa yebo wena ubi nenkinga lana konke kwakho kuhamba kahle imali esheshayo inkinga Babu Dokotela ngizothi bakhona abantu mhlawumbe ethi umuntu akuhamba kangakahle noma kuhamba kancane ngisho kanjalo noma mina ngiye ngithi kuhamba kancane ayothi akuhamba ngakahle into edala lokho kunezinto abantu engiye ngithi abangitholele zona Babu Dokotela kule mali lesheshayo kuyimfihlo yami Babu Dokotela ngoba ngikho esigodlweni kunezinto engiye ngithi abayithola abantu bahluleko kuyithola ngoba ayitholakali kalula Babu Dokotela ziyatholakala kodwa umehluko ayitholakali kalula eyisuke idinga ukuthi umuntu ayihlanganise nalento lengisuke ngimnike yona uma ifuna kushesha kusho ukuthi mangabe ufuna kushesha Babu Dokotela ngitholele lento engisuke ngiyifuna ehambisana nalento sibuyele kwemali esheshayo ke yebo ithini into yemali esheshayo imali esheshayo ikhona futhi Babu Dokotela ngikhuluma ngento yamanje mina Babu Dokotela ezobe yenzeka manje engishoyo ukuthi kunezinto mangabe uthi umuntu ukhuluma ngemali noma ukhuluma ngento ekufanele isheshe Babu Dokotela mangimtshela ukuthi fanele umuntu awuthola into ethile fanele ahamba afika ayithole lo abuye na ngoba ngisuke ngizoyihlanganisa nalonto leyo kodwa ikhona imali esheshayo bakhona abaye ekukhisimuzi abawuzwanga ngisho ukuze isisindo sawo ngoba bebekwazi ukuthi bayithole lezi zinto uma ingekho ngakini buza komunye uthi okay inamba yakho njengamanje kume khona umuntu ofuna ukufona manje inamba yami Babu Dokotela mefona manje ukuthi izongena ifoni nansi na ifoni Babu Dokotela okay kulungile nansi ifoni 078 W53 2010 Dokotela yaba le namba eyami Babu Dokotela ngisho ngafona manje into engizoyenza manje leyo ayithole manje njengoba ilanga libalele nje ngeke azalizwe ilanga wenza njani ngabugijima abafana gijima abafana bami Dokotela ngihlukana nabo Dokotela abafana abasheshayo abafana abagijima ngelinye ijubane libalele nje abalizwe ilanga bayagijimela beyelapho wena ozobathuma khona befike bebuye naleyo nto othe wena idinga bazogijima imamkhulu ziyilwane uma mtsotsi ibhoki inkabi zakho mhlawumbe onazo le rank ngikutshela Babu Dokotela lento isho ngizoyisho Babu Dokotela imfihlo hayi ngayisho ngifuna imfihlo ukuthi ngiyancane ukuyibiza ngegama ngoba ngiyibona isishaya sibone imali esheshayo imali esheshayo uthi imali esheshayo nangamanje likashona langa sekwenzekeni njengamanje Babu Dokotela ingashona imali esheshayo isesandleni kumuntu uzwile ukuthi uvalwe yimina lapho sofuna ukukhuluma ngomgijimo ya ngiyakuvala futhi uyangivala futhi Babu ngiyakuvala ngifuna into zakho uzikhume nabantu bakho yebo wakwathinta amadela buthongo amadela buthongo Babu Dokotela ngeke ngikuvaleke lana masikhuluma ngamadela buthongo Babu Dokotela akhona ngikhuluma ngento engalali esithi silala ebusuku yona ibisebenza ayikwazi ukusebenza mina isebenza ebusuku phela sekuthule Babu Dokotela sigijima yona kuphela ungasagijima enye into ngikhuluma ngezinto ezinjalo Babu Dokotela ezisebenza buthule engasebenzi nje kukhona umsindo ubani okwazi ukuthatha lento ubani ongakwazi ukuthatha amadela buthongo athathwa inoma ubani obafunayo ngoba abafana nabo osuke uzobathuma noma amadodo osuke uzowathuma lapho ngisho ngawathuma uthi Babu Dokotela uyabona ngathi umuntu wesifazana akekho la gijima khona kodwa akasebenze into ezincane ngoba afuna uwathume lapha azobuya esuthi khona azobuya kube khona okuphethe mawuthi ahamba olanda imali azoyilanda imali sidinga imali okhokhe ezikoleni ubuse ngane ezikole sicela usenzele imali esheshayo mkhulu buyela kumali esheshayo usichazele kokugcina kehle Babu Dokotela ngiyayichaza lento wenza kahle uyithinde imali esheshayo Babu Dokotela ikhona ngikhuluma ngento elingashoni ilanga njoba ngisho ukuthi ngikhuluma ngento elingashoni ilanga mangabe uvila lapha uyavila lapha mangabe ungakholwa ukholelwa kulonto kodwa ngithi uma kungafona ababili manje Babu Dokotela ngicela unginike inamba ocina 078 W53 2010 uma kungafona osheshayo 0849546596 uma ngangena la mayingangena lapho ngo WhatsApp Babu Dokotela uzoyithola impendulo makuthi mhlamba kanayo imali yokuthi afone akangene ku WhatsApp kulo number uzoyithola impendulo Babu Dokotela say early kusashesha Babu Dokotela bawethu sibawujabule umfana omhlanje akhehle umuzulu amancengesi
sihleli nobaba uNgobese ukhuluma umsebenzi obaluleke kakhulu ipeni lokusebenza wena uthi udlala isport bet amafutha obhala isiphambano ngapha nangapha wena udlala isport bet abafana abasheshayo abafana bemali imali esheshayo umgijimo ngimvalile kumgijimo nginezizathu ukuthi ngimvalele ngoba ngabona enye into kwenziwa lento kuthiwa umgijima kuyonto yokudlala angeni bamnimthinte nizwe le challenge nini nithi anisizakalanga noma kuhamba kancane uthi ithola lento athi ithola usakusho lokho ukuthi abayithola namanje kumile Babu Dokotela abangasho ukuthi abantu khona izinto engasebenzi kube kuyibona abangakwazi ukuthola lento abahlulekayo ukuthola izinto kufanele bayithole labo abathi izinto azilunganga noma ayihlangananga abahambe phela abothola lento engisho nomunye ozofona manje ngizomtshela ukuthi akatholeni abuye nawo leyo nto abone ukuthi lingashona yini ilanga imali engekho esandleni. Mkhulu sondeza ngicela ubuye uzoshutha ngoba ngizolindela ukuthi ukhona ozofona yena ucomplainayo. Yebo. Ngicela ukuthi ubuye ungalindeli i-call yami. Yebo. Ngicela ukuthi ubuye. Kunjalo Babu Dokotela ngizokwenza. Uphoqwa yimina ngithi akabuye ngesonto elizayo. Uma ukuthi ukhona uthi ayingenanga kuyena. Njoba manje ethi abafone laba abawu2 nazi ifoni silindele i-call yenu. Sifuna kuzakhamba ugesi. Ungafonanga siyabonga. Hey, I'm sure you've been asking yourself, what is wrong with me? What is happening in my life? Your life is stagnant. Everything is falling apart. You are failing to pay your monthly expenses. Well, I have a solution for you. CFO, Cash Flow Oil from Babu Dokotela. Get it today and use it with a yellow candle and say whatever you want and start to see change in your life. Call 063-689-8922 or 082-459-1816.